Namhlanje siku Ward 98 endaweni ebizwa ngeLower Ilovo lapho ke sizobheka khona umsebenzi oqhubekayo kanye futhi nosuphotholiwe wokulungiswa kwe-Ilovo swimming pool. Ukuphothula kwalomsebenzi kufike kahle njengoba nje kuyisikhathi samaholidi njengoba ubona nezingane la emva kwami zijabulela ke ukuthi le swimming pool isiyasebenza. Okunye okubalekile ngalomsebenzi ukuthi ke umasipala wonke imali eningi kakhulu ngoba umsebenzi omningi wokulungiswa kwale swimming pool wenziwa abasebenzi bethu ngaphakathi kungasetshenziswanga ke osonkontileka njengokujwayelekile. I-swimming pool yavalwa ngo-2023 ngenxa ye-sewer spillage eyayikhona la endaweni. Kuwona wonke umsebenzi owenziwe la ekhaya ngaphakathi, ukupendwa kwe-swimming pool, ukubuyiselwa kwagesi owawusutshontshiwe, kwenziwa ne-plumbing, sagcina sisave imali engaphezulu kwa-500,000 because imali esagcina senza ngayo nje yaba ngaphansi kakhulu. Njengoba seniyibona nje i-swimming pool isisebenza, okuningi kwenziwa ibona abasebenzi bethu bangaphakathi owama-pool attendant, sibambisane no-pool supervisor kanye nami futhi ngangikhona.